Yazi wazangiphoxa mnganami, wazangiphoxa yazi indlela ebengikuthembe ngayo. Ngiyazi ukuthi ungithembile. Indlela ebengikuthembe ngayo ukuze vele ngithi le mali ayihlale kuwena ingoba ngangikuthemba. Awukwazi ukuthatha imali engaka. Le mali ibiseningi le mali le. Ngoba wena awuyisebenzisanga eyakho, wakhetha ukuthi wena ngcono uthanda umfana kunokuthi uyithande wena. Waqamba amanga kumina wathi imali yakho wathi le mali uyithathile wayisebenzisa wahamba wayosiza uma emakhaya akekho right, kanti wena ungiqambela amanga ufuna ukuthatha le mali uyonikeza umfana azokwenza ilayisensi kusasa futhi kuleyo moto engekaze agibelise ngayo. Sanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo sisomncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula naye. Sawubona njani? Yebo njani. Ngiyaphila. Awusemncane ukuthi usuneyimfihlo. Cela ubingelele ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Samela ababukeli emakhaya. Ngiphuma kaMaphumulo. Uphuma amaphumulo? Yebo, kodwa usuke eRes. Uhlala eRes la eThekwini? Yebo. Usuke kaMaphumulo umkhaya wami phela. Usuke eMaphumulo wazokwenza igigaba la. Yo, ukuthi nje yabona abafana, abafana. Hayibo. Uze eRes ukuzofunda, hayi ukuthi uzonaka abafana. Iqala yaphi inkinga? Yo, so sinomngane wami ke. Nento esidlalayo DJ itokfela so sidlala itokfela zothengelana namafoni. Okay. Kwasho kona ukuthi ke mina umfana wafika kumina ke endisigubhukudu nje ukusheshsha nje edinga imali manje. Kwasho ukuthi imali vele ihlala kumina. So ngabe sengithi ngoba ke le mali ihlala kumina ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uyithathe le mali ubuyise futhi mase uqede ukwenza into yakho. Suthi kumfana ke wayithatha ke imali ke sefanele umngane wami mina ngamtshena isitori esirong. Ngathi imali ngiyithathe ngithumele ekhaya kuma begula. Ya, ngoba kanjalo. Umngane senibabangani isikhathi singanani? Yo, sithi ngifike eRes like uyena umuntu engafika ngaba comfortable ukuhlala naye. Yabo sathola ukuthi izinto esizenza ziyafana, yonke into nje bekumnandi nje. So le ndaba yesitokfela yaqala kanjani? So indaba yesitokfela sayiqala ukuthi like bebo ingane ehlala lapha eRes like zenza izinto abanye benza bayaphuma so sathi yazi ngani ukuthi sihle siphuma thina asenze kanje. Imali yakho mawuthola imali yakho eNSFAS ngani ukhiphe mhlawumbe leyo mali ekhona nami ngikhiphe leyo mali ekhona sihlanganise kanjalo sabe sidecide ukuthi uzohlala kumina imali mase nenza into esile ngayo. So kanti ke so wena kugele wacabanga ukuthi no angenze otherwise. No guy afike shesha kumina edinga imali manje ethi bayahamba banangani bakhe bayento le bayenza ama license and nami ngabe ukuthi hayibo nami wami uguy uzoba nemoto yabo. Yena leyo license uzosebenzisa yona ukuthi akushile. So uguy wakho ke senibe nayo isikhathi singanani? Ngeke ngithi isikhathi esiningi ngoba nami ngisukela emakhaya nje ngingufam Julia nje yabo. Ima uthathe imali oyithathile? Yo. Bese sibekile ngempela ngoba angeke ngize ngidalule manje ngikhiphe job injalo. Bathi ngaphezulu kwa5 noma 10,000 bese sibekile. Bese nibekile? Yeah, bese sithuza ukuthi sike singadli endlini ngoba into besithi sifuna ukuyenza masiqeda bakwenze ukuthi abazali bethola ukuthi mhlawumbe bayithola imali ukuthi masigraduate yabo bese kuneyifise ezinhle ngayo. Beniyibekele ukuthi kusasa leniqhakaza. Yeah. Ubhuti ke ngeke ngakwazi ukumtshela ukuthi seninenyanga engaki ke nazana. Wangichama esikoleni. Inyanga engaki? Uthi uzokhipha yonke imali oyininga yini? Yo uyababa. So 6 months ngeke ngisho ukuthi nje 6 months ngihlayisa ubuhle bakhe. So kulo 6 months wena wathatha imali yonke wawuneza umuntu osamazi 6 months? Yo ngiyaphandle kokuchama yini eyakulutha ukuthi ungaze ukhipha imali? Unesineke yabona nje izinto eziningi uhlele khona eduze kwami uhlele ufone yabo ufonela ngichecka yabona nje izinto azenzayo. So nami ngibone ukuthi hayi ngilo nguyena nje. So you understand into oyenzile lana angithi imali uthe wathi uyihambisa ekhaya? Ya kumngane ngisho kanjalo wazi kanjalo naye akazi ukuthi kahle imali ngenzenzani ngoba manje uGuy naka asafuna ukuyikhipha imali. Sengikhathele ukule ngimlandela and manje siyangighosta. Yabo. Yeah. Manje imali wamnika ucash noma wayitransfer yakwenzakalani?
Phela mina ngahamba as if angithi mina vele bengivumelekile ukuthi ngikwazi ukukhipha imali. So ngabe ngathi manje ngidinga imali ngokusheshsha ngokuphuthuma ngizobe ngiyibuyise for istokfela sethu. So ngakwazi ukuyikhipha kanjani imali. So nomngane wami mayengibuza ukuthi imali ukuthi hayibo ibhenki yethu i-joint account yethu yakhala ikhipha imali kanjani. Ngathi ngiphuthumisa imali ngima uyagoda. But hayi okay. Like umngane omuhle weza ukusikhuluma wakho wathi hayibo ngeke ngilokho ngicomplain kanti wena uthatha imali uyinezindoda. Le esighosta futhi manje. Yeah, uzizwa kanjani ke sekwenzeke yonke le nishinishi? Yo. Angazi ngizothini, angazi ngoba nami bengitshela ufana uyangithanda. Yabo ukuleni lento engikuyona. Ku6 months ne ukuphuma kwamaphumulo nawe uzozama naye uzozama. So wasubona uhusband. Phela nangendlela yenza ngayo nje yabona nje ngiyibona ukuthi hayi mina. Fearman. So manje ke ngoba ufuna ukufonela umngane wakho umuntu onjani? Umngane right, understand but angimazi noma lezo understand ngoba ukuthi ngavele ngakhipha imali ngingamtshelanga nomfana futhi akasafuni ukuyibuyisa imali. Njengoba futhi mase ethola futhi nokuthi useyangighosta akayabo akasafoni akasenzi lutho. Amsho kwabuza umngane ukuthi unjani umama ne? Yeah, hlezi ngakho itori ezilula ezisimple. Sho. Hayi, niyayizwela babukela emakhaya ukuthi wakhetha umfana wasezayina kunokuthi akhethe ubumngani bakhe wazwaqamba amanga ngomama uthi uyagula ekhaya. Asimthinta umngane siza uzothinyana ngalolu daba. Sorry to kuma nomngane wakho? Ngakhala nje. Okay. Yebo sawona. Sawona sisi unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Uhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Ayikho inkinga ngakhuluma sisi. Ngiyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli noRumza wakho omngani wakho lapha eRes. Uthi ke na kunodaba afisa ukutshela lona. Ngazi senzeni ke ayikho inkinga wamnika ifoni ngikhulume naye. Before ngimnikeza ifoni ngoba uthi ngazi senzeni ke umuntu onegigaba yini? No, because ngiyazi ukuthi izinto eziningi like imali so ihlala kuyena so ngenzeka ukuthi inkinga zemali kanjalo. Okay, ngicela umuzi. Hello, Yebo unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngize ehleleni la ekhaya ukuthi sikhiphe imfihlo ngoba kunento engithanda ukutshena yona. Engakazi ngayisho. Ngazi suyenzeni ke manje? Le mali yethu besibeka stokfela ngayisebenzisa. Kodwa angiyisebenzisa ngalendlela engangisho ngayo. Imali ngayithatha ngayinika umfana lo. Hayibo, ngeke nje uzungitshele mina leyo nto ima kancane. First of all, uyazi ukuthi besihlala sonke sibeka imali sonke. Uzongitshela lokho ukuthi wena uthatha imali wayinikeza umfana. Anginamaphenti, anginazinto zokucoba mina because bengazi ukuthi makuphela unyaka le mali soyihlukanisa wena ukhetha kanjani ukuthi uthathe imali wayinikeza umfana? Yini lo yenzayo? Uyacabanga kahle phansi. Wangithembisa ukuthi uzoshesha ayibuyise. Nami-ke for ukuthi uthembe i-boyfriend oqala umfana usanda kumthola nje. Ngokuthi uyarest usuthola umfana usubona ukuthi ngcono umnike le mali esiyisaveayo. Wena yakho ifoni usuyitholile mina eyami ifoni angakoyitholi. Ngizoyithola nini? Ish. Sizoyizama isixazululo sendaba yefoni. Mhlawumbe ngathatha ayikho into ezoxazululeka. Into engiyidingayo ngidinga imali, ngifuna ukuthenga ifoni, anginafoni mina. Ngoba nale engiyisebenzisayo kwimanje sisekelo ino-ink escreenini. Wena ukhetha imali kona leyo ndoda yakho yayifunani uzoyinika imali engaka wawuncinge nje kuyona. Angangancingileli lutho ethi yenze alilayisensi. Leyo license leyo moto akazojike futhi ayithenge ebese gibeza amanye amantombazane wena ungagibeli kuyona. Ngiyakuzwa Hayi
oh ngeke ihlanganise imali ngoba mina ngiyayifuna kuyimanje nje bengithi ngifuna emakhaya bengithi ngizoza ngizocuzulula lapha imali encane manje wena uma ungitshela ukuthi uyisebenzisile imali uthi mina ngihambe ngani ngizozama ukuthi uma angisendele imali mina indoda ebalulekile eshuthi kuwena yazoza ngiphoxa mnganami azakuphoxa yazi indlela ebengikuthembe ngayo ngiyazi ukuthi ungithembile indlela ebengikuthembe ngayo ukuze vele ngithi le mali ayihlale kuwena ingoba ngangikuthemba awukwazi ukuthatha imali engaka le mali ibiseningi le mali le ngoba wena awuyisebenzisanga yakho wakhetha ukuthi wena ngcono uthanda umfana kunokuthi uyithande wena waqamba amanga kumina wathi imali yakho wathi le mali uyithathile wayisebenzisa wahamba wayosiza uma emakhaya akekho right kanti wena ungiqambela amanga ufuna ukuthatha le mali uyonikeza umfana azokwenza ilayisensi kusasa futhi kuleyo moto engekaze akugibelise ngayo phela ngangithi uyangithanda kanti udlala ayikho into akuthanda yona wena lo mfana ubungaboni ukuthi sonke lesi sikhathi uyakudlala ngiyakuzwa usuyangizwa manje noma usafuna ukumfunda noma ukakamfundi ngalamamiliyoni amangaka osumnikeze wona ngisho yami indoda ngiyithengelile ngisho i-under ngisho i-trunki ayinayo yami indoda kodwa yakho uzoyenzela ilayisensi ngemali ethi mina le mali ebekade ngifakelwa yona ekhaya inyanga nenyanga ukuthi ngithenge ukudla endlini wena uyayithatha uhambe uyonikeza indoda yakho uthenze ilayisensi mina yami indoda kuyimanje ayinayo ngisho i-airtime yokuthi ngifonele ngiyakuzwa ngiyacala bandla ukuthi sixazulule kahle kodwa le ndaba kodwa nje yazi ayisekho into ezoxazululeka la because le ndoda yakho enamanga efike yenze ngathi iyakuthanda kanti izokudlala izofuna le mali ayisekho kuyimanje ayisekho konelayisensi ngiyezwa ngicela ukuthi kodwa-ke into sixazulule kanjena ukuthi uma ngithola imali-ke noma le ngane ngizokunika yona-ke kube yona kancane hayi ukudlala ngami lokho udlala ngami nje yazi ukuthi uyadlala ngami lo 500 ozoloku ubeka inyanga nenyanga uzohlangana nini ngoba mina manje ngidinga ifoni le engiyiphethe kuyimanje inenkinga ye-screen uchithekile njengoba ngikutshele ngathi neyami indoda angiyithengelile ngisho iskipa ngisho i-under i-trunk binani-ke yona-ke wena uzokwenzela eyakho ilayisensi ungathatha noma ile yami-ke ifoni-ke le yami-ke ifoni zoditha konke noma ngidayise uthenge entsha-ke kahle mina ngidinga uhafu wemali yami lo kade ngiwubeka inyanga nenyanga angisadinga efoni kwena sengidinga imali yami ethi mina okay ngiyakuzwa ngicela manje sibuye sikhume kahle sesibawuthule le ndaba emasontweni amabini nje sisifuna sihlangene imali yami ngoba mina ngangingekho nihlekelana nikitazana la nikhaglisha ngangingekho mina nithandana kabi ngemali yami ngiyakuzwa yes okay bye-ke bye uzizwa unjani angazi bengalindele ukuthi angase avuthe kangaka ubulindeleni wena awusitshele-ke thina nababukeli ukuthi yini ade uyilindele it's not that deep cha indaba ibingaxazululeka yabo like mina ngokuyibuka kwami bingaxazululeka but manje mesethi uyayidinga imali bekunganzima kuwena khathi uyibeka le mali every month bekunzima because besibiyazi ukuthi isikhathi sike singadli yawerest so ubusho kanjani ukuthi ubucanga ukuthi akuyona into that deep I don't know noma bekuyimina bengibheda I don't know ngempela into owuthanda ne no kodwa manje futhi sengiyabona ukuthi lo ngiplane ngaze nganza ukuthi ngenze into ezirong manje naye akasekho eduze kwami lo muntu oyithe ezoyikhokha imali ayibuyise yabona so kubazali kuzothini angazi uqala ngithini ekhaya bazobuza ukuthi kanjani imali nginiwe imali umfana yabona ekhaya nje kuqala nje bazi ukuthi nje angijoli esikoleni isikole ngizofunda ngizoyichaza kanjani uzoyichaza uthini ngempela but-ke kuzomele ukhame clean kubazali usho ukuthi wenze iphutha ungalimazi i-friendship yakho nomngane wakho khona nizokwazi because lento ade niyenze ibinhle kakhulu so next time ungacabangi ngenhliziyo ucabange ngengqondo okay
Yo, nayizola-ke babukele emakhaya ukuthi-ke nawo wakhetha indoda ukuthi ayenze ilayisensi emalini ade sebeyisevile kakhulu kanzima benzela ukuthi babe nekusasa eqhakazile benomngani yena wadecide ukuthi ayidedele adize ngayo. But-ke sithemba ukuthi bazosithola isixazululo kulokhu. Please don't forget to share, like and subscribe. Is there black